Ngikhule ngingenako ukuyithemba, ngiyinyeza kakhulu ngoba ngazalwa ngine-condition engajwayelekile ngaleso sikhathi, i-condition yesikhumba. Emlomeni bekade nginamangcafazi amhlophe, isemashiyeni, isesifubeni, kanye nasemlenzeni. Iy'ngane-ke bezingidelela esikoleni zithi nangumlomo oqothukile, nangumashiya aqothukile, nangumangcafancafa umzimba wonke. Bengasiyo-ke ivithi lakho lena ngoba lamangcafazi bekade engakhuli. Ngangifunze uma ngoba naye uma naye une-condition efana neyami, naye wazalwe nje. Bakwethu i-confidence ibingekho at all. Kuthe mase ngikhulileke ngafunda nge-makeup, ngangayitixi i-makeup, ngangiyitixa ngangibuya ngokuzolala ngizama ukuthi ngifihle yonke lento le, ngigqibe phezu kwamashiya, ngidwebe isibhaxalazi seshiya esingaka. Lento-ke ingi-affectile kakhulu in such a way that noma kuthiwa ngiyahamba ngiya kuma-interviews ngiyofuna umsebenzi, bekufike kubonakala ukuthi angiyithembi. Ungamqasha kanjani kumuntu ongayithembi? Uzomthemba kanjani naye ebengayithembi? Lento bakwethu ngangikhala because yayingi-affecta, ngibe stressed up until uma angihlalise phansi angitshela ukuthi mntanami lalela, nami ngibile esimweni esinjengalesi ngisanga ngawe, kodwa kwadingakala ukuthi ngiyihlalise phansi, ngiyibuze iqiniso lami, ngiyibuze ukuthi mina ngumuntu onjani, buthini ubumina bami, luthini uqobo lami. Once ngayidiscover ukuthi mina ngumuntu onjani, after sengiyihlalise phansi ngazama ukuthi ngiyi-analyze because ngangaphili impilo yami, ngangiphila impilo hlezi ngimincile, ngihlezi ngiyinyeza, ngisaba ngumva kwezinye. Mase ngitholile iqiniso lami, ngaphila iqiniso lami. Nawe-ke mntanami ngizoku-advise ukuthi hlala phansi nawe noqobo lakho uyibuze ukuthi lithini iqiniso lakho, ungubani kahle kahle wena, i-behavior yakho ithini impilo ekumele ngabe uyayiphila. Mase mntanami usuyitholile, uphile leyo mpilo, uphile iqiniso lakho, ube uwena ungazenza omunye umuntu because ubuwena bakho bubalulekile. Ngicela ukunitshela ukuthi amazwi kamama awududuza umoya wami, awakho umoya wami, ngaba nje nalokuphola ngaphakathi enhlizweni ukuthi hawu kunomuntu oyifilayo le pain le ngiyifilayo, nansi indlela yokuthi ngiphume kule pain le ngendlela engizwa ngakhona le pain. Ngicela ukunitshela-ke ukuthi emva kwenkulumo yami nomama kuqhamuka intombazane-ke ejwayele ukuthi ingibhulishe, yathi iyangibhulisha ngalelo langa kanti ihambe wrong. Izoyithela kumuntu orongi, yathi nje ithi ngathi yathi 1 ngathi 2 yathi 2 ngathi 3. Ngicela ukukutshela ukuthi ngamtshela ukuthi lalela la, umina lo ngibukeka kanje, futhi angeke ngize ngishintshe, ngohlele nginje ngize ngiyoshona, ngize ngiyofa impilo yami yonke. Mangabe unenkinga nami, hamba ngidlule, hamba mungibona ngiqhamuka ngalana, bheka le, shona le, ngoba phela kuyacaca ukuthi unenkinga, awukwazi ukuphila espacini esisodwa nami. This is me, I love the way I look and ngiyazithanda mina, anginayo inkinga. Wena munenkinga phuma kumina. Yathi le ntombazane iyaphakama nami ngaphakama, yathi 1 ngaphakama kakhulu ngathi 100, yathi 1 ngathi 100. Ngangiqala mina empilweni yami ukuthi ngiwine ipero kanje yana, a verbal pero. Ngangiqala kwakuthiwe wonke umuntu because bebengalazi le side leli elikumina, and it felt good. I-self-confidence yami-ke lapho-ke iyabhusteka ngoba ngase ngicommunicate nabafana, sengicommunicate nabantu, bese ngiqalile-ke manje ngoba umsebenzi anginawo, sengithengisa insangu, ngithi nje ngiya-explore indaba yokuthengisa insangu, ngifuna ukubona ukuthi ngingafika ngakuphi. And ama-customer wami ngangixoxa nawo, ngikwazi nje ukucommunicate nawo, impilo iqhubeka. Ngize ngagcine sengithola indoda-ke ngaleso sikhathi, bakithi umuntu wami oyilungele, umuntu lo onamahloni, kwasho ukuthi nje savelane nje, wafika endaweni wathi khaxaxa, ngam-understand amahloni akhe, sathandana, kwabamnandi. Indoda yami yayilungele kakhulu-ke bafethu, ilo muntu lo olunga azagoqa umlomo mangabe ehleli, ilolo hlobo nje lo muntu. Ngiqhubekeke nebhizinisi lami lokuthengisa insangu, kodwa ngiyabona ukuthi hayi man, ngathi akubhalansi kahle, ngathi akuhambi kahle. Ukuthengisa kwami insangu kungenisa imali encane njengoba ngiyithengisela ama-1-1, ngithengisa abantu. Ngicabanga ukuthi ngayikhulisa kanjani lento le, ngayikhulisa kanjani le business, because this is my business, awukho omunye umsebenzi enginawo. Ngenza ama-calls-ke bafethu, ngifonele omunye umuntu, lo muntu lona insangu yena uyithenga in bulk, khona la ayisa khona.
khona la yisa khona yena uyithenga in bulk, akathengisa ama-1-1, akafuna ukuthi umthengisele ama-1-1, ufuna ukuthi umlethele yona in bulk. Ingimfonele lo muntu afike ngempela emzini wami, yokufika uhodoba wesigebengu. Uyambona nje lo muntu uthi ubhalwe ebusweni ukuthi uhodoba wesigebengu nje, uyasabeka, ngisho namehlo akhe ayasabeka. Hhayi-ke sesihleli phansi-ke athi hayi khulumeke intombi enhle, ngiyakubona ufake nocu lweringi, ngabe nje sengibeka amabili amathathu ngoba uyi-type yami, kodwa ngiyabona ukuthi-ke sebekukhethile-ke. Kodwa phela isintu sakithi sithi oyishayile akakayosi, oyosile akakayidlo, seyidlile udla icala. Lapho nje ukhuluma lawo mazwi okusakushelana, indoda yami ihlele embhedeni ngale kamereni. Awu Nkosi yami, ngoba ngishilo ngathi indoda yami ilunge ukuthi ihlezi igoqa indebe indlela nje eyisi-aram ngakhona. Ake mase ngiyaqala-ke ngilibeke kudaba lami ngoba insizwa yayisibuzile ukuthi ifuna ukuthini intombi enhle kangaka kumina. Ngimtshele ukuthi ngifuna ukukudayisela insangu in bulk. Okwamanje ngithengisa ama-1-1, but that's not i-mission statement yebhizinisi lami. Ibhizinisi lami ukuthi ngifuna ukusupplya in bulk. Lo muntu athi hayi nginayo isupplier, nginayo isupplier engisupplyayo in bulk. Amusho ngegama ukuthi uMalcolm. Ngithi no, it's fine. Phela ungaba khona isupplier, there is no crime ekushintshana ama-supplier. Kukhuluma i-profit ukuthi usuzokwenza i-profit engakanani. Mina ngikuzela noqondile wento, futhi inani lami lizothi nje ukwehla kancane kuleli nani leli uMalcolm akunikeza ngalo. Ake indoda-ke ithi-ke lethi product-ke siyibone, siyitheste, and then siqale ukusebenza. As long as wena you are a little bit cheaper than uMalcolm, singasebenza. UKing igama lale ndoda le engizoyisupply. Athi uKing-ke kodwa ntombazane lalela-ke, uma ngabe kuwukuthi uyaqala usebenza nami, kuzomela ukuthi uqale usebenze nami. You must know ukuthi mina mengisebenza nomuntu ufuna ukusebenza nomuntu owinayo, noma thiwa isimo sinjani, ngifuna mina umuntu owinayo in any situation. Mangabe kuwukuthi ungangithembisa lokho nje ukuthi uzoba yilowo muntu loyo mangabe sisebenza, because angifuni ule ngishintsha abantu. Ngifuna umuntu ukuthi ngihambe naye, siqhubeke naye forever and ever. Ngifuna nje umuntu ozoyimela indawo yakhe, ahleze wina, isitoko sitholakala on time ngaso sonke isikhathi, because nami ngiyindoda ewinayo ngaso sonke isikhathi, angikuvumeli ukuhluleka. Ake ngimtsheleke uKing ngithi ayikhululeka-ke ukuwina-ke, it's my first name. Ake futhi-ke emva kwaloko sengiqalile-ke ukumsupplyela uKing, kufika uMalcolm lapha endlini, egcekeni nje ejaridini esitratweni sangasekhaya. Kufika uMalcolm afike ewumlilo, afike yishodi ezongilwisa ukuthi mina ngithatha isupplier yakhe. Ngimtshela ukuthi hayi isebhizinisini la, nawe vuka make sure ukuthi uyagculisa ama-customers akho ukuze ungathathelwa isupplier. Umuntu uthenga lethe athanda ukuthenga khona, akekho umuntu ofosiwe. uKing ngimfosa ukuthi athenge kumina. Uyavutha uyanyuka uMalcolm, nami ngiyanyuka bakwethu. And futhi into ebese ngidiscoverile ngami ukuthi nje mina ngumuntu onyukayo nje, anguthatha udoti nje angichemi nje, ngilento engiyiyona. Yabo manje ngoba wethi angithole lento engiyiyona, ngiyiphile, ngathola ukuthi mina ngisibheve, futhi bese ngiphila yona-ke impilo yobheve, ukuthi angisabi muntu, ngiyalwa mekumele kulwe, umlomo wami ngiyakwazi ukusebenzisa, futhi anginalo uvalo, angihlehle empini. Futhi-ke wese ngitshenile kuKing wathi yena ufuna abantu abazowina in any situation, you must win. Guess what-ke bakwethu, akuphelanga iy'nsuku ey'ngaki ngiqoqa isitoko, kumele isitoko sihambe siye kuKing. Bese ngisihambisile isitoko sokuqala, sekuyisitoko sesibili-ke lesi kumele sihambe siye kuKing. Kanti uMalcolm aka-understandanga ukuthi this is business, iclient lithenga lifuna ukuthenga khona. uMalcolm wangithumelela amaphoyisa abangani bakhe, awokhazini bakhe. Afika amaphoyisa apatrol endlini yami, angibopha amaphoyisa ahamba nami evenini. Ngikhumbula amazwi kaKing ukuthi uKing wathi you must always win all the times. You must always win all the times. Uyasazi-ke isikhathi, uMalcolm uyasazi isikhathi iproduct le kumele ifike ngayo kuKing. Uyazi ukuthi njengoba ade ngiqoqa bese kuney'nsuku ey'ngaki ukuthi ngihambise iproduct kuKing. And mina iproduct yami, because boku iproduct enkulu, bengiyifuna
bengifuna bekuzomela ngiwine bekuzomela ukuthi ngiyithole ngathi mengifike epolice station lamaphoyisa athi ungisabisabisa because beyangafuna ukungivalela because bekazi ukuthi iproduct nayo azoyidlulisa ayidlulisele kubani ayidlulisele kuMalcolm so angafuna ukuthi kuvule idocket nje angisabisa angilalisa emaselini the following day angilalisa Friday Saturday Sunday and then on Monday afike angikhipha nje kwathi mangabe kusa seqala ukufika istaff saMonday amaphoyisa angidedela ngahamba free kanjalo akusayinwe lutho angixifizwa ngalutho angidedela kanjalo ngathi mangabe ngiphuma lapha emaselini ngisanuka amaseli ngaye endlini yami ngageza ngaba muhle ngahamba ke manje ngiya kuphi ngiyothola uconnection kuma special unit lama special unit ekuyiwona angaphezulu kwama police station because police station yethu leseduzane nathi between mina noMalcolm kusebenza uCousin kaMalcolm shukuthi vele amaphoyisa la lapho ngaphansi station abangani ba cousin noMalcolm vele bazosebenza against mina vele all the times ngicela ukuntshela ukuthi ngaya ku special unit lesesihamba nezinja lezi ezisnifayo ngazenzela uconnection ngayitholela uconnection nami ngasho ukuthi angizona iphikhathe kanjena ngine stock esikanjena ngicela nihambe niyosnifa niyosnifa laphayana kaMalcolm uyabona ke mema bekuthatha ke laphayana abakuthatha ukuthi mhlawumbe bakise police station bakuthatha bakise endaweni labo na aba i-detention yabo up until kuze kufike ilanga lokuthi uye enkantolo masufikile enkantolo hayi ke khohlwa ke mununa ke uzobe usuyiswe ejele ke utrial usejele ngicela ukuntshela ukuthi uMalcolm bamthatha bahamba naye ke ngayithola kanjalo iproduct yami ngase ngiyatshela amaphoyisa ukuthi hayi you know what mtsheleni warning ukuthi to stay away from mina because nizomkhomba ukuthi ngobani ningamnyisi le ejele elikhulu legebenge ephezulu ningaze nimnyise enkantolo angempela amdedela ka amaphoyisa amdedela uMalcolm amaphoyisa lapho ke mina isitoko sami bese ngisitholile ngasihambisa kuKing in time because what King you must always win but bengazi ukuthi impi ayiphelile phakathi kwami noMalcolm uMalcolm uzothola indlela zokuthi angilwise or antshontshe isitoko sami impi le imayiqala isazoya phambili bekumele ukuthi ngithole esinye istrategy sokuthi ngidelive lensangu or ngistokhe lensangu bekumele nje ngithole istrategy because impi bisazoba khona phakathi kwami noMalcolm and futhi umuntu obezowina bekuzoba umina because uyakhumbula amazwi kaKing athi you must always win nami engqondweni yami benginaloko ukuthi ame winner umina engihlulayo angihlulwa mina empini umina engihlula abantu benginaloko nje ukuthi that's my reality that's like umina uqobo lami njalo ukuthi angihluleka ngihlulwa kuthe kusenjalo usisi wami omdala avelana adlule emhlabeni ashone emendweni yakhe la ashade khona indoda yakhe nje ninina ilindanga ngisho no 3 months after 2 months iyaletha omunye umama endlini shukuthi ingane zikadadewethu seyine stepmother le stepmother ke lesi nje asibhedila sihlekile sidlana nezingane nje ile stepmother a hardcore stepmother esihlukumezayo ingane zikadadewethu ngoba abazali bami bebengekho right financially umina manje bese ngiphethe phela umaqhuzu umakhulu baso dayisa insangu khipha izitoko ezinkulu zidecide usizohlala nami ingane zadadewethu ngathi Jesu unamandla Jesu Maria ma by that time bengisenginezingane nami nendoda yami sesinezingane ingane zami lingana nalezi kadadewethu angithi Jesu unamandla zifike ingane zadadewethu mangabe ihamba ziya esikoleni mangabe ihamba zesikoleni zigibela umalume ne nginikeza izikhwama ezihluke izikhwama engasize zesikole zazo engenazi incwadi zazo kusokuyisikhwama sesikole kodwa ngisuke mina ngifake amashuqulu ensangu kule ikhwama njalo le ingane ihamba nezikhwama mase kuthi laphayana kaKing imoto nakhona istaff seyingane sifike sithathe ingane kaKing ngikhulumile mina no driver umalume ngathi mina ingane kaKing uKing uthena akekho comfortable ngoba uyambona uyindoda enemali unabantu abaningi abamzondayo akekho comfortable ukuthi ingane yakhe mangabe izolandwa iphume yodwa ucela ukuthi ihambe nalezi zame ezimbili because abantu bazodideka akekho umuntu ongabulala ingane ezintathu shuthi ingane zasisi wami njalo zayiphuma
zayiphuma nobhakha ishuqulu lesigcwele zifike zishiye kaKingi lo soshuqulu zibuye nomunye ubhakha lo munye empty. Incwadi zazo zikuphi ziseyikhwameni zeingane zami, incwadi zazo zesikole. Ake ngicela ukuntshela ukuthi njalo everyday idlala lo mdlalo ukuthi zideliver ngobhaka idlala lo mdlalo kanjalo. Ingane zami by the time besezino 16 beseno-16 ingane zaseswami zoyithuna ney'ngane zami nazo besezilo age masokuthi enye incananyana kunazo ley'ngane. Ezami iy'ngane bekwamaqanda bengengisoze mina ngayithwalisa insangu kanjalo, bengithwalisa lezi zikadadewethu. Not just because ukuthi mhlawumbe nginenhliziyo embi or anything, bengibone ngathi iyona into easy because umuntu othagethe mina ngathagethe yami ingane ngeke ayicabangele le kadadewethu ingane. Shukuthi ngelinye ilanga-ke iy'ngane zikumalume zihamba ziye esikoleni zingakadluli ukuyolanda ingane kaKingi esikoleni. Endleleni iy'ngane zibe involved kwi-car accident. Mekufika amaphoyisa-ke, amaphoyisa thina sakalitholi ucingo, sakayitholi i-message njengabazali ukuthi iy'ngane zethu sezibe involved kwi-car accident. Mekufika amaphoyisa-ke kutholakala ukuthi le y'ngane lezi kadadewethu kobhakha bazo ithole iy'shuqulu zensangu. Hayibo, amaphoyisa-ke athi le y'ngane vele shukuthi zama-merchant insangu engaka, iy'shuqulu ey'ngaka ziyithathe-ke le y'ngane iy'ngane zikadadewethu. Seziyabuzwa-ke phambili ukuthi le nsangu lena nithole kanjani, ubani oninikeze le nsangu, nidayisa insangu yini? Zithi iy'ngane no, thina besingazi usikhonani, lesikhwama lesi sifike njalo sisinikeze umamkhulu, asifike sishiye njalo sinikeze u-anti, sifike njalo sishiye komunye umuzi la asithumele khona ukuthi sishiye khona lesikhwama lesi. Amaphoyisa-ke azama ukuxhumana nami ukuthi iy'ngane zadadewenu lana yitholakala nensangu engaka. Mina into engayihayiza ngithi nje lozo y'ngane lezo zikhohlakele kabi, nobabazo wayixosha uzoyilahlela lana because bezinemkhuba, imkhuba njengaqondakali. Kulungile maphoyisa, mhlawumbe ayikho yini indlela esingakhulumisana ngayo ukuthi iy'ngane ziphume phela isencane, ngcono zithole i-counselling. Ayike kusho ukuthi ihlangane namaphoyisa-ke angabhidileki. Azikho kula maphoyisa lawa abrayibhekayo, bathi no le y'ngane lezi zi-old enough ukuthi zingaya e-juvenile center. So enkantolo kuzomele iprove ukuthi wena oynikeza le nsangu. Sho ukuthi-ke inkosi yami ngithi kucaca ukuthi iy'ngane ziyaboshwa. Enkantolo-ke mina ngifike ngiliphike icala le ngithweswa iy'ngane zikadadewethu ukuthi zona zithi insangu zayinikwe yimina, futhi kungapruveki because mina ngase ngivule i-baker. Mengivule i-baker yami ngenzela ukuthi kubonakala ukuthi imali ngiyithatha kuphi, yabo kungabe ngathi imali ngiyithola ensangwini nginganukeki. Ngifike ngiphike enkantolo ngithi mina angiyazi leyo nto, mina ngusomabhizinisi, mina ngine-baker ngibhaka izinkwa. Ngibhaka izinkwa, angiyazi nje yonke lento eshoye le ngane. Ngicela ukuthi le ngane lezi zingangisukeli, zingathathi ukukhohlakala kwazo mase ifuna ukuthi izobophisa mina ngokukhohlakala kwazo. Ake amaphoyisa athi insangu itholakala ey'nganeni and njengoba zina-16 zi-old enough ukuthi zingagwetshwa ziyiswe e-juvenile center. Ngempela iy'ngane zadadewethu zagwetshwa. Lapho nje ngayitshela ukuthi wathi uKingi, I must always win i-test le engidlule kuyona, I must always win ey'mweni ey'fana nalezi. Ziboshwe-ke iy'ngane zadadewethu lapho nkosi yami iy'thithi ezivelele emakhaya. Nkosi yami aziyazi nendaba yobugebengu, aziyazi indaba yejele, ziyaqala nje ukuboshwa ziyoqinyelwa ezinye iy'ngane iy'boshwa ejele. Ake bakwethu kwamele ukuthi uma ngabe ukuleli bhizinisi unembeza kumele nje uke uthathe nje ulahlele. Kuthe kusenjalo ngisabhekene nalo ndaba kuqhamuka umfana. Lo mfana lo udayisa ikhompyutha le ebizayo, ikhompyutha yo-gaming. Udayisa lo khompyutha le ebizayo, umfana uyidayisa nje o-300 o-400. Uyamona ukuthi uyiqalekele lo mfana. Ngimtshele ngithi mina ngizokunikeza u-100 uzonginikeza le laptop, uzonginikeza nje le laptop. Hayi ngempela ngimnikeza u-100 umfana ayithathe u-100 anginikeze le laptop. Le laptop iyabonakala ukuthi lama laptop abizayo ngiyawazi because ingane yami ikule zinto lezi ze-gaming. Kade vele yayifuna le computer, ngathi uma ngabe ngiyayibona ngathi into ebiza kanje asike sime kancane ngizobe ngiyibone. As much as ingane zami ngiyithanda ngiyinikeza yonke into eziyifunayo, kodwa bengisabudgethela ukuthi ngizoyinikeza lo laptop. Nanka-ke amathanga asevelane nje azohlanza phambi komnyango wami, i-laptop ileswa phambi komnyango wami.
Ngiyithatheke le laptop ngiyise komunye umfana engimaziyo oqaqa ama-laptop, sho ukuthi uqaqa ama-password. Ngimnyisele kuyona athi kumina ngiyazi ngibhizi kanjani mama, kune-client lami elifuna ukuqaqela ama-laptop fast. Ngithi mina ayikhuleka ngizolinda mfanami noma ngaphela u-3 days noma u-4 days, but kungadluli u-7 days ingalungile, because ingane yami isi-excited ukuthi izodlala ngale computer le. Kanti umuntu olahlekelwe ile computer lena usebenza ngayo, umsebenzi wakhe udependele lapho ngoba uyi-software designing engineer, uyi-software engineer. Umsebenzi wakhe udependele kulo laptop, and yona laptop anayo kuphela wasave ukuthi ayithole, waspenda a lot of money ukuthi abe nayo. Athi lo muntu mamela, lo muntu ahambe, lo muntu ocomputer ahamba yendiyeni. Niyawazi umuthi wamandiya waseThekwini lo wenza ukuthi umuntu ahlanye ahambe aye la athengise khona into ayintshontshile. Ngicela ukunitshela ukuthi umuthi wamandiya ke umfana wezwe ngathi kunezinto ezimtrabhaye, gijime ehamba aye kulomuzi la antshontshe khona, afika asho ukuthi wozani ngizonibonisa le engithengise khona i-laptop, ngayithengisa ngo-100 rand, ngafike ngathi 400 noma 300. Umama wakhona wathi hawu uyabiza ngento oyintshontshile nawe, anginikeza u-100 rand. Ngawuvuma ngoba ngangiqalekile u-100 rand. Ake umuntu we-laptop avelane athi yena uzobiza amaphoyisa, bazohamba namaphoyisa sebeze emzini wami. Bafike-ke namaphoyisa, lo muntu uyahayiza uthi lezi zinto ezimtrabhayo, ubone ngathi kunabantu abamshayayo lo muntu lo wantshoshe laptop, kanti abantu abamshayayo abekho, izinto zamandiya. Afika asho ukuthi nangu umuzi engathengisa khona i-laptop, ngayithengisa ngo-100 rand. Kulo muzi-ke lona khona mina-ke, hayi usefika namaphoyisa-ke, amaphoyisa seyalibeka kudaba uthi hayi ma kunedaba kanjena, nangumfana esiwathengisa le khaya i-laptop, mhlawumbe singakwazi ukuthi siyithole lo laptop ngoba mhlawumbe nawe wayithenga ungazi ukuthi intshontshiwe, singakwazi ukuthi siyithenge. Kithi mina ayikho i-laptop engayithenga, angiyazi indaba ye-laptop. Athi lo mfana ma ngayithengisa lana 2 days ago, ngiyithengise lana ma, ngiyacela abantu ungibuyisele, ziyangishaya lezi zinto, bayangitrabha labantu. Ngitshela amaphoyisa ithi niyababona abantu abashaya lo muntu njengoba esuyashawa, niyababona abantu abashaya lo muntu lo uyayigulela, akahambe yena anikhombisa la athenga khona i-laptop ngoba kusikhona la emzini wami. Amaphoyisa angincenga athi mama siyacela sicela uyikhiphe. Ngithi okay ngoba ningikholwa-ke ngicela ukuthi ngizoma eceleni ngikhiphe iy'ngane zami endlini, sime siqhele simele eqheleni kude, singathinti lutho, siphume njengoba sinje singanamyucu, sishiye ngisho namafoni ngaphakathi, ningene niseshe nibheke ukuthi niyayithona lo laptop leyo ebiza kangaka nithi niyayifuna. Thina sizoyenzani i-laptop ebiza kangaka mntanami? Angazi nokuthi i-laptop nje mina ingcofoza ishona ngakuphi, mina ngiyibhakela izinkwa, anginendaba nama-laptop. Amaphoyisa-ke athi wona akakwazi ukungena emzini womuntu engenayo i-warrant. Ayi umfana loyana uyakhala, izinto ziyamshaya, athi ngenani maphoyisa, ibhekeni, ngenani. Ngithi mina ngiyanikeza i-warrant, ngithatha iphepha ngibhale ngithi ngiyawanikeza amaphoyisa imvume ukuthi angene emzini wami aseshe i-laptop ukuze lento le ikwazi ukuthi idlule, ngoba ingiphatha kabuhlungu ukuthi bathini omakhelwane sebengibuke ngathi mina ngantshontsha i-laptop. Ake ngempela amaphoyisa-ke angene, amaphoyisa aseshe endlini, kutholakala ukuthi hayi cha i-laptop ayikho. Ngithi mina ngiphindani khona baniyopeqebula, phakamisani imbhede, nibheke ngaphansi kwembhede, vithizani zonke iy'ngubo phansi, ngizoklina, khululekani, ngizobiza umuntu osizayo kusasa, vuthuzalani yonke into, phakamisa nosofa, niphakamisa ama-cushions osofa, nipeqebule, nivule amakhabethi, niyibheke le laptop. Ngifuna niphume niyitholile le laptop uma ngabe kuwukuthi ikhona la. Amaphoyisa aphindela futhi, abuye amaphoyisa athi cha mfethu, ayi lo muntu uyagula ngempela, i-laptop yakho ayikho la. Amaphoyisa akabuze ukuthi ngoba usevumela usintshontshe i-laptop senze njani, simthathe sabe siyombopha or senze kanjani? Athi lo bhuti hayi lo msangano nje umuntu ohlanyayo vele osangene, ayi myekeni mshiyeni kanjalo. Hayi ubhuti ambe namaphoyisa asale lapho lo muntu ehayiza, athi izinto ziyamshaya, mama nginikeza i-laptop, mama ngicela i-laptop ngiyibuyisele, kuthiwa lezi zinto yizoyokungishaya mangabe i-laptop sengiyibuyisile. Wathini uKing? In any situation, no matter how small the situation it is, you must always win. Okusho ukuthi inhliziyo yakho kumele nje uke uyiguqule ngelinye ilanga, ungabi na inseko, ungabi nazwelo, ubloke inhliziyo nje uyivale, ithi gimbici
inhliziyo. Ngicela ukukutshela ukuthi into engayenza ngaphinde ngabiza amaphoyisa ngathi ngicela ningisuseleni lo hlanya la emzini wami nihambe nalo ngoba phela ngiyaharaswa ke manje ngiyaharaseka ngiharaswa uhlanya lithatheni it's either nilise enhlanyeni noma niyalivalela namaphoyisa ngoba lilethwe yinina lo hlanya lekhaya. Angempela amaphoyisa akalithatha uhlanya angazi ukuthi aya kuphi nalo uhlanya lapha endleleni liyakhala lize livele isandla mama khiphi laptop bayangishaya mama khiphi laptop. Ngivelane ngivala umnyango ngene endlini yami nezingane zami. Siqhubeke nempilo, it was life as usual. Ngiyaqhubeka ngiyathengisa yazi ukuthi ama challenges ayamthanda umuntu. Mina angihluphi umuntu ngithengisela insangu yami nje angihluphi umuntu emphakathini ama challenges umuntu ayamthanda. Kube khona umunye ubaba ke yabo lo baba laba bafundile kakhulu abaze babeka izibuko la bazehlise ufundile lo baba uhlala la elokishini. Lo baba lona ahambe ayo reporter emaphoyiseni abo report ukuthi sihlushwa abantwana nje lana kule ndawo it's because of lo mama lo hlanyisa abantwana uyena othengisa insangu lo mama lo uthengisa insangu. Hake amaphoyisa ke afike ke athi uzongivulela icala lokuthi ngithengisa insangu ngithi lo baba lo akayikhombe lo nsangu lengithengisayo akangena azoyikhomba insangu la iphi insangu la endlini yami iphi insanga akangena azoyikhomba. Angempela ke kucaca ukuthi icala ngeke lize libe khona. Lo baba uyazama ukunite umphakathi uhlanganisa umphakathi ukuthi umphakathi uzongilwela hayi umphakathi uzolwa nami uzongilwisa hayi umphakathi kucaca ukuthi indaba yakhona ayilungi yabona ubhizi ufaka abantu umoya bakhona babili abathathu bathi bangamsupporta kodwa manje ngone ngathi bangaba abaningi because nabo phela bayangisaba mangabe ukuthi kuzobe yithina so yi3 lo baba nemndeni emibili. Ake lo baba athi ayikhuleka mina ngizogcina ngokuconvinceile umphakathi vele ngafunda imarketing mina esikoleni nasi skill semarketing. Ngithinta abafana bami ukuthi abeke bathi nje ukumvakashela lo baba bangamenzi lutho bafike nje baqhumisa amapayipi athi uyavuka phakathi nobusuku kuyagxaza amanzi igceke lonke athuthu mhlambe uyogijima uyozama ukuthola usizo afica amasondo ahleli phansi amasondo emoto yakhe athi nje phakathi nobusuku uzwa iwindi lifa. Lo baba lo waze wahamba wayothola izinja amagova amakhulu enzela nje abafana bebengena egcekeni izinja bayagagamusi. Ake ngicela ukuntshela ukuthi abafana bathola isilent gun because ngangibakhokhela kahle izinja bafika bayiqhofoze bayilahle phansi bayihambele. Lo baba uzothi uyavuka nje ebusuku izinja zakhe zihleli phansi. Abafana bebemhlukumeza ngandlela zonke wethanda ukutshala lo baba bafike ebusuku bakhiphe into ayitshalile bayilahle lapha bahlephula into ayitshalile bamhlukumeze badweba izindlu babhala izindlu ngespray ezibomvu mhlawumbe ukuthi ifushek ngespray esibomvu benze nje imsangana abafana ubaba lo yazi yagcina isimsabisa lemsangana ukuthi into elandelayo kuzophuma impilo yami la. Lo baba ke ngaloso sikhathi usehoxile ekutholeni abantu abazozongihlupha because usabhekele nalendaba yokuhlukunyezwa abafana bomphakathi angabazi abhekene nayo. Ake lo baba waze wagcina esewuthengisile umuzi wamuva endaweni waqale wawushiya umuzi wamuva endaweni washiya umuntu ukuthi umuntu agade khona phakathi wahamba yena lo baba. Hayi ngempela umuzi sininini sesiyezwa ekuthiwa umuzi usuyathengiswa. Sama-ke kancane isilingo salo baba wathusa nje impela wawushiya umuzi wakhe wahamba oqasha wazogcina esethengile umuzi wakhe. Ingane zami ziyakhula-ke lapho ziyakhula. Eyomfana yabo le ndala nayo isinalomqondo ukuthi you must always win. You can cheat but you must win even ekucheatheni kwakho. Yenza isigaxa ke sesizumbulu emphakathini ke lo ngane ayike kwaphuma umphakathi wayishaya ucabanga wayishiye ngathi ifile lengane wayishiye ngathi ifile ingane kanti ingane ayifanga iyahamba ke yoboshwa. Emva kokuboshwa ngenza izinto ezenziwayo ukuthi mina anginayo ingane mina ezobhadla ejele nothe yami ingane yaphuma ke enkantolo kwathiwa nje ufakazi abukho icala likho kwakulahleke yonke into emadokodweni. Yathi mangabe ibuya lengane ngoba nje isikhohlakala ihlesi isikhohlakala angeke nje uzoskipa ukukhohlakala yaphinda yenza the same crime emphakathini. Ake umphakathi ke wavelane wathi nje ngoba mina nginemali yokubribe amaphoyisa
asiphumeni sonke-ke kulomuzi, asiphume. Hey, sabaleka ngesamagundane, ngashiya kwasani Nkosi yami into engangiyi-owna, sesibaleka sesingasakwazi ukuqoqa kahle into zethu. Lapho indoda yami Nkosi yami is-Aram Senkosi, Nkosi yami is-Aram Senkosi ubaleka nathi, Nkosi yami ubhuduzela nathi. Sahamba soqasha kwenye indawo, saze safisa sathenga indawo lesiqashe khona, sakho umuzi, saba nomunye umuzi. Ama sinomunye umuzi, ingane yami ngaleso sikhathi yayisaboshiwe, ngaleso sikhathi yayisaboshiwe, nami ngathi ngike ngiyeka kancane iboshwe, sibone usikwenzakalani, impilo iqhubeka ithini, sithola indawo kanjani. Ake yathi nje ingaqamba ibuye ingane isihlangene nalengane yami ke encane, bavelane bagila lo mkhubo bobabili, sesiyinto nje ehamba impampa, into ehamba ishawe endaweni ixosha, because babevelane bagile umkhubo omkhulu kakhulu ongabekezeleki, umphakathi uhluleke ukuyibamba, uphume ubatalabe, kuphume ngisho nesinedolo. Lapho ke ingane zami beyinenhlanhla ngoba beyivelane zingafi nje. Hey, nami ngumama oyithandayo iy'ngane zami, amaqanda ami phela lawa, ngisana le believe yokuthi le y'ngane lezi yidinga usizo, mhlawumbe ngoba imali angisanayo kahle, angisakwazi ukuthengisa insana, angisayithengisi nje at all, because sisemgijimeni, impilo yethu ihlezi igijima kanjena, we understand. Sengiqale esinye-ke manje scam, ngase ngiqale esinye scam, sengihlola-ke manje, ngihlolela abantu, ngangiqasha umuntu endaweni ozongitholela iy'ndaba ngalowo muntu, ngiqasha umuntu ongitholela indawo ngalowo muntu, mase-ke mina ngiyahlola ukuze ngithole imali. Bese kuyimali engiphila ngayo lena, kodwa bingafani nale mali yasekuqaleni ukuthengisa insangu. Angisho yakhumbula uKing wathini, wathi you must always win, ngaso sonke isikhathi you must win. So nakhona lapho bekusayikona-ke ukuwina kwami. Impilo-ke bafethu isithathe isithahlaze izisilahle isilahle nje kwezinye iy'ndawo emagologoqweni, Nkosi yami sesemkhukhwini omncane, lapho nomyeni wami useshonile-ke ngaleso sikhathi, kwaphuma iy'mali zakhe emsebenzini, sathi siyazama ukwakha umuzi nakuleyo ndawo leyo, saphuma ngesamagundane saxoshwa. Asihlupheki ney'ngane zami, sihlwempu uqobo lokubahlwempu. Okay, ingane zami ingcono ngoba zibuye ziyibhemele ziyidakelwe, mina engingakwazi ukubhema, engingakwazi ukudakwa. Impilo nje ngiyifeyise njengoba injalo, ngiyifeyise face to face. Kunzima, impilo ayikho mnandi, impilo ayikho lula. Yeyiba kwethu ekukhuleni kwami nasebudaleni bami ngake ngahlupheka. Lapho umana-ke akangifuni ukuthi ngibuyele ekhaya ngokuthi naye uzodingiswa emzini wakhe. Mangabe kuwukuthi ngifuna ukubuya, angibuye ngedwa, zingabuyi le khohlakazi zey'ngane zakhe. Yena akafuni ukuthi ekugugeni kwakhe ehambe ewumhambuma. Ngisakuleso simo-ke nje sokuxakeka ngoba ley'ngane zami seyizele, seyinabazukulu, abazukulu bayahlanya, bayahlupha, babuye bangongonye mina. Bona nje ba-worse than obaba babo ngokuhlupha, nabo banamacala abo, bayaboshwa, bayaphuma, babuye bangongonye mina, bashaye mina, bayangifuna noma kuthiwa ngicashe kuphi bangithole, bahlezi bezohlala lapho. Ney'ngane zami noma kuthiwa ngikuphi ziyangilandela zize lapho. Angisakwazi manje ukuyicontrola. Kwakungcono ngisho kusakhona ubaba wabo ngoba nganginomuntu engikhalela kuyena. Manje nobaba wakhe naye wavelane nje le stress saba too much sokuba up and down, sokungabi nempilo eqhubekayo, saba too much, wayidlulela emhlabeni umntwana wabantu. Ngiyazama to win kule khama la engikuyona, ayikoda this time angisakwazi ukuwina, sengiyahluleka, izimo ziningi. Ngidepressed, ngiyafisa engathi ngingashona, lapha angishoni, ngistrong ukufa, ngistrong in, kuyasho usidala ngitshabaza, ngigijima amaqele lawo. Ake ningitsheleni down below kwi-comment section ukuthi how to defeat, uyidefeatha kanjani ikhama, uyihlula kanjani ikhama, ngoba ayiba kwethu ngiyabila, ngisekanankaneni, ngiphakathi, ngideep inside kwikhama. Zimbi izinto engazenze ebantwini, kodwa-ke like seku-too much, sekubuhlungu mangabe imini isibhekise ngakumina, mangabe isondo selijikile selingeze ngakumina. Hayi, this is too much bakwethu, angisakwazi mina ukusurvive. Ake ningitsheleni ukuthi ngiwina kanjani kwikhama, ngiyidefeatha kanjani ikhama, because akusiyona mina impilo engiyifunayo le mpilo le ayikho mnandi neze.